Engakwazi ukwenza yonke into futhi ungakhathazeki nakancane wena. Engakwazi ukwenza yena. Ngesidlo sasekuseni mina bengithi ngizolungisa ipori kanye nepudding. Ukudla intombazane yenza kahle kanjani? Ihamba kahle ibhuti. Isiphithiphithi sizoqala kancane kancane. Oh nakho-ke isawona. Iphumile imphumela kankosikazi wakho. Tsikli, imphumela yakhe iphumile. Ukhumbule nje ukuthi isikhathi sosidlo u-8:42. Fika naye unkosikazi wakho nazo zonke izinto zakhe azozidinga ngalo ihora lesishagalolunye. Kuyabhalisa namhlanje, kodwa uTsikli uMatiyasi ngomsebenzi wasendlini. Udadewenu bemthemba uThixo ngalo msebenzi. Phakathi kokuba unkosikazi wale ndlini nomshalo mabhanoyi, kukuwena ukuthi ukhetha kuphi. Ngaleli langa lebhuja, bobabili bavele bahamba nje bengatshelanga muntu. Oh uma nishiwe isikhathi uThixo ngeke akwazi ukubhalisa kulonyaka. Kulungileke. Titli ngomsombuluko kuze kube yisondo ngehora lesikhombisa kuStar Khanya kuphela.